Audio Jungle. Audio Jungle. Sanibona noyingane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili i-radio Inkeza. Lami igama ngumfeze ngintuthu ngakhuma lubathila sibona amagumede. Mosho mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicela nje ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke, wengane zakwethu, uWelile umntaka Mchunu usedlulisa amazwi akhe abhekise laphana kwinsizwa uSikhinkile. Kuzokhumbuleka ukuthi ngosuku lwayizolo uSikhinkile bekade eyosika unyanyavu lwepholo olumhlophe cekeke laphana, imoto enhle kakhulu ngohlobo olumangazayo-ke. Kuningi okukhuluma okube khona ey'nkundleni zokuxhumana, abantu abanye begxeka ukuthi uSikhinkili engathi bamethemba kanjena, kodwa-ke wazi ukuthi uyothenga imoto laphana engeze ukumsiza ngalutho laphana. Ube-right kakhulu, baqhathanisa uhlobo le-price lemoto yakhe uSikhinkili ukuthi-ke ngendlela ebiza ngayo, ibiza kakhulu ukuthi-ke bengase athenge imoto efana nalena-ke laphana. Komunye nje ufike wabhala ekhasini ku-Facebook ukuthi wangiphoxa uSikhinkili, yazi bengithi ingqondo nayo uzelenzani ipholo lika-200K elingeke lifake imali, akhona amaveni. Wasefaka isithombe-ke se-Toyota ibhaki Hilux laphana u-337,000 wamarandi laphana-ke, asho ukuthi kube-ke u-Ede wathenga leyo moto. Ngingazi-ke yona noma mhlawumbe bengakhona ukuthi asebenze ngayo, angazi-ke, kodwa-ke nayo iso abuke ngayo laphana umzambi yothela inhlabathi ephalishini. Ingane zakwethu, uWelile nawe ukhipha ikliphu la kade encoma khona uSikhinkile, asho uyamncoma, uyamhalalisela, kodwa uyazi ukuthi uWelile-ke angeke kuphele kanjalo ekuncomeni. Angizukwanda khona ukudlala ikliphu kaWelile uzizwele ukuthi-ke ukhuluma wathini laphana ngoSikhinkile, bese sihlangana kwividiyo elandelayo ngesikhathi esilandelayo. Mina ngeke sponsor ngiba manje la, kodwa ngithembisa ngiyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwividiyo elandelayo. Kwakho ukusubscribe, niziphathe kahle, nibe nosuku olumnandi, nginithanda khona. Yeyi, ngizwile kuthiwa usikile mfowethu. Eyi, siyakubongela Sikhinkile, awu siyakubongela. Ngiyezwa ngojoba, basho ukuthi bengibhizi izolo. Ish, awu mfowethu, congratulations, siyakubongela nkosi yami. Eish, engabe le moto ayikweleti yini? Uthathephi imali wena? Eyi, ngiyakubongela kodwa, ngiyakubongela bafowethu, asinawo umona. Awu, siyakubongela Sikhinkile, uzoye uhamba ubhatalise iy'kontraka ufasa lwamsangano wevini. Ngiyabonga.